Abona ibhuni nalo alpha wakhona sabathe ufuna ukukhuluma naye le khuluma isingisi. Yini inkinga yakho no Alpha? Ngiyakutshela umfana omncane nawe musukudaza inkani lo xabana ingane encane. Yini inkinga yakho? Umfana wakho unemali uhlala emhlanga ufike ngama holiday kuphela. Uzohamba ama holiday sithola imali ngenxa yakhe. Musuqinisa ikhanda ke. Hayi senesicebo kodwa naye. Unesicephe ngani? Unesicephe ngani? Noma usufuna ukukhuluma nento serious awu yena nawo alpha nesingisi. Nomona ngoba ecula kamnandi ngoba ungasazi isingisi wena. Wena bhuti uyasazi. Ngiyakwazi ukukhuluma no Alpha kodwa mina. Jehovah is your name. Abubuya ngidusha yini? Jehovah is your name. Alpha Rico, Alpha Romeo, Bastard, the vintage one, ngicala ngamhlanami ungikhumbuza uMandoza ngekhathi zakhe mbetha. Jehovah what? Except Bastard umakho sefonini utheni le manje uzoyifaka? Yeah. Bastard, guys, yasha kakhulu ngicala ngayo phose. Can I play? Ufuna ukudlala? Yeah. Hayi thatha le mshana ngithatha le. Mish, mshana, shandisa ufike nalo impahla le. Yini? Yini le kuzazi? Sanitizer. Bastard. Sanitizer. Awukazi Abona bhuti, abona. Yini? Ngoba iphuma kumina usele isula ngcono ngihambe. Phela ngibulala umuntu. Hayi umuntu ozombulala la unethi ekhanda iqina. Umuntu ozombulala la umuntu ekhanda iqina. Athi ithi into ubuso nje wena ufune ngayisuka athi ithi into ebusweni. Waphinde wabamba neJoystick.